Mntakamama, ngiyakhala. Nginey'nkinga ey'ningi kakhulu, kodwa akusiyizo ezingikhalisayo. Into engikhalisayo ingoba ngiyalisaba idlozi. Ngiyabasaba labantu abangingenile. Ngoba kunala ngifuna ukuya khona, kepha akuyeki ngoba nginabo. Kunaley'nqumo engisithandayo mina, kepha angikhoni ukufinyelela kuzona ngoba ngisaba lo mthwalo engihamba nawo. Ngikhaliswa ukusaba uNkulunkulu, umveli-nqangi nabakithi abangasekho. Iy'nkinga azisangenzi lutho, ziningi kepha azisangikhalisi. Ngikhaliswa ukusaba umqalisi wempilo yami, lo ozophinda abe umphelelisi wale mpilo yami. Ngisabe lama-bodyguard angigadile, oShando, Ndabezitho, oMthiya, behlangane noXaba, oShwabade, oNonkosi. Ngisaphilela bona. Yingakho ezami iy'nqumo ngingakhoni ukuzithathela zona. Kunzima kule ndlela yasedlozini. Kunzima ukuhamba la uthanda khona. Gogo Nkanyamba lo, the Queen of the Nation. Abanye bezwa kushiwo ukuthi the Queen of the Nation. Angizithanga. Bebethi Queen of Zulu because ngumZulu endaweni yakaSoshangane. Ibona bangetha ukuthi ngiyi-queen because bengithanda amanzi. Ngibukeka kahle esedlozini. Kuleya ndawo kuyimi umZulu phakathi kweminye imihlobo. Ngaze ngayibhala emzimbeni ukuthi I am a queen of Zulu. Kepha ngokwenza kahle ebantwini bathi no, siyazi ukuthi umZulu. Kepha nathi uyiqueen yethu la eMzansi Afrika. Bashintsha bathi Queen of the Nation. Ngavuma ngoba into ethandwa abantu. Why umuntu oneqiniso engafuneki emhlabeni esiphila kuwona? Why babe ingcosana abathanda umuntu oneqiniso empilweni ayiphilayo? Why kanti amaxoki exokisa kanje? Why amaxoki abe nabalandeli bese kuthi abahamba eqinisweni babe ingcosana abamlandelayo? But yonke into inesikhathi sayo. Inkinga la emaxokini, mhla kufika isikhathi sokulungiswa, ayakujikela nawo amaxoki ngoba vele angene ngokuxokisa empilweni yakho. Bese wena uhamba eqinisweni njengoba unganabalandeli, bese yanqoba. Athi amaZulu mase kuzokhanya
kuba mnyama kakhulu. Kunevidiyo engiyenzile ukuthi inja ayimlumi oyiphakelayo. Mayisikuluma inja uyiphakela, kusho ukuthi sekukhona oyiphakelayo. Engifuna ukusho mntakamama, inja yakho boyiphakela ngothando, wenza konke ngothando, wenzela inja yakho. Lafika iqili layithatha ngobuxoki. Wena ubuyiphakela ipapa nekhabishi ngoba nawe udla lona. Fika iqili liphakela ipapa nenyama, ancamela ungadli yena kudle yona ukuze azoyizuza, azoyigeyina, ijikele wena mnikazi. Engifuna ukusho izophela inyama. Inja iyokhumbula la kade inikwa khona uthando ngale khabishi. Beyingathuka kuthiwa futhek, kepha wena usuyayithuka ngoba ayisekho inyama. Izokukhumbula umnikazi. Onendlebe uyangizwa. Gogo Nkanyamba, the Queen of the Nation. Ceda ukukhuleka bafowethu, ngoba ngikhula ngumkhuleko. Nalabo gogo nabomkhulu abakumina babekhuleka, babazi ukuthi ukhona umveli nqangi. Nami ngisamkhonza ngoba nabo babemkhonza. Thokoza. Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. We are trending lamalanga gobela ho Gogos Khoteni ngemva kokuthi Gogos Khoteni I decided kushiya phansi laphana ebungomeni, and uGobela has been making videos laphana ku TikTok uploader, and you can see she's really down, awudumele udangele uva buhlungu, and people are busy saying commenting lapha kuma videos akhe saying ukuthi ayiphephisa gogo, some even saying ukuthi Tumi ushiya izingqondo, some saying ukuthi gogo Nkosi yami siyathemba siyacabanga disola ngokuthi wasesa uTumi. But honestly speaking guys, I decision yakhe, like everyone une right okwenda noma ngabe ngisiphe isinqumo lafuna kusenda ngempilo yakhe. We cannot judge ukuthi she was once a sangoma and now she's no longer a sangoma. Urepentile guys, asijajani, siyalalela kodwa asijajani. So naye kuba buhlungu uGobela angeke kuze kumsede, because at the end of the day lena decision yabani yakhe Tumi. If abona ngazuthi le ndlela la ithethile ukuthi akhethe uNkulunkulu i-right yamsebentela yena alahle amadluta akhe, then who are we to judge guys? And naye ukuthi ave buhlungu, it's not fair ngalama amagama, because angeke umuntu ahlala ngaphila impilo yakhe just because wena wamthwasisa. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I am signing out. Goodbye.